masela zokhala sizothatha umasipala thina siyawakhipha masela zokhala sizothatha umasipala thina siyawakhipha masela zokhala sizothatha umasipala thina siyawakhipha masela zokhala sizothatha umasipala. Gwaza. Good day to all. My name is Bramolda Zuma. I'm a member of the National Assembly in Parliament representing the Mkhonto weSizwe Party. This weekend so far has been great. It's been a great experience. One has learned a lot. I also feel like it's brought the caucus closer and closer to the purpose of the organization. And I feel moving forward, we'll all be in line and we'll have proper policies in place that will assist us to grow as an organization in Parliament and across board. Ngidlulisa ukubonga kwi-leadership yala ePhalamende ukusinikeza leli thuba le-strategic planning ukuze sikwazi ukuthi konke okwenzakalayo phakathi kwi-caucus sihlangane. Ngibonga kakhulu ngalokho. Iqaliwe i-program Friday sahlangana sama-comrade kwi-caucus sarivela kwenziwa konke okwenzakalayo safunda osukwini la izolo kunento enkulu abayenzile uChief Whip wethu omusha the young one wasenzela i-team building esifundisa ukuthi i-caucus le MK party iyazwana ngithole esinye isithobo ukuthi hayi man labantu bayazwana futhi bayathandana. Ngiyabonga kakhulu nje ubaba wethu uNqamalala ukunikeza abantu abasha ithuba kuma position. Siyambona ku-SG umuntu omusha, uChief Whip wethu umuntu omusha. Siyathemba ke nala kuma province na kuma region bazoyenza leyo nto. Even na kuma council siyathemba ukuyenzeka kakhulukazi futhi nabantu besifazane. Abantu besifazane ibona abantu abaletha abantu abazovota ngoba nalaba besilisa balethwa yilabantu besifazane. Even ekhayeni umama mayephuma bengicela omama bomkhonto weSizwe ukuthi abake bayithande bayikhethe bona. Mabenikeza iplatform yokukhethwa abangabheki ngala ababheke ngala kubantu besifazane. Sanibonani, mina ngiuBishop uMthweni ngilungu lePhalamende engathiwa umkhonto weSizwe ngilaphayana eCape Town. Siyabonga kakhulu kwi-leadership ngale mpela sonto yethu ibe fruitful kakhulu. Kuningi esikufundile nakule session nje esiphuma kuyo usomlomo usifundisa okuningi kakhulu. Sizophuma silolekile futhi sinamandla nesibindi ukuhamba siyosebenza. Futhi bekumnandike kuyinyanga yethu njengabantu besifazane, namhlanje usuku lwethu njengabantu besifazane. Ngiyacela ukuncenga abantu besifazane eSouth Africa ukuvotela umkhonto weSizwe. Ngicela ukuncenga kakhulu amabandla njengoBishop, njengomzalwane, abantu abangabazalwane bahlehlele emuva makuze ezintweni zombuso. Ngicela basondele bangene sibabone abefundisi besifazane bengamakhansela, beyizimeya, bengama-PR, bekhona kwi-leadership behola njengoba behola emabandleni abafundisa abantu babo ukuthi izwe kufanele libuyele ezandleni zabantu abamnyama. Ngiyabonga kakhulu. Angibingelele Honorable Kamathonsi lona Member of Parliament as National Assembly sila namhlanje. In fact siya on Friday sizokwenza a strategic plan ngoba okukhulu kakhulu ukuthi siya kuma local government nje siya nje kuma elections. That means nathi fanele sibe ready silungiselele ukuthi siyakhona. So nje silana nje sizokwenza i-strategy ukuthi siya kanjani kubantu nokuningi ke futhi sikufundile ukuthi ena kufanele senze kanjani nje sama members eParliament esifikelela kanjani kubantu nabadinga usizo from us ukuthi sibasiza kanjani. Abaningi abantu abakhona abadinga usizo njengomkhonto weSizwe Party. We are here ukuthi sizongena endaweni zonke sizokwenza njengoba sine strategic plan ingoba sizofundisana nokuqhushisana kulezo zinto ukuthi siya kanjani kubantu. Vote umkhonto weSizwe, vote. The Mkhonto weSizwe Party in the National Assembly had invited me to provide a presentation of the COM strategy leading up to the November 4th election. It was very good indeed. We had very heated deliberations, and I think
with the assistance of our MP, all 58 of them, we are ready to take on this election come November 4th. On November 4th, go and vote Umkhonto weSizwe Party. Sizothatha